Umuntu wami ubuyile yezwa. Ubani? Usizwe. Uzwile yini? Ah. La akhumalo. Ibuyile Masibiya. indodana yakhona. Hey cha ngiyafisa impela ukuthi ubhuti noma ngathiwa kwenzakalani empilweni yakhe azange amlahle untombi. Hey uqinisile mntanami. Shuthi lo mfana ungithanda ngempela. Yala lo yantombazane owayebasizana wahamba nomgegela wesankazi asengane Ozoyibona uthi mina njengamanje niyangigcina salani-ke noMaMkhize wenu ngiyahamba mina noMaNkwali wami. Kanti bengimthanda. Awumkhumbule la ekhona Nkosi. Awuthinta inhliziyo yakhe. Awumkhumbuzisi ukuthi ushiye kunjani ekhaya. Akhumbule udade wabo owamsiza edela konke. Manje Ungasebenzi. kusho ukuthini lokho? Angikwazi mina ukuhlala nomuntu ongasebenzi. Ngeke ngize ngikwazi. Asazi naye lo mfana ukuthi lolu daba simbikela kanjani ngoba asimazi.